Ngiyacatshana emndenini, igama lakho likhona. Ngiyacatshana emsebenzini, igama lakho likhona. Ngiyacatshana emphakathini, igama lakho likhona. Ngiyacatshana esikolweni, igama lakho likhona. Ngiyacatshana esosayithini, esitokfeleni, igama lakho likhona. Ngiyacatshana ku-WhatsApp group, igama lakho likhona. Kodwa ungumzalwane usindisiwe. Ulumndeni ucathwe umuntu osindisiwe. Ungakhulumisani umndeni kodwa ucathwa umuntu osindisiwe. Bangahlangana ama-colleagues emsebenzini bacathwa umuntu osindisiwe. Kucoshwe umuntu emsebenzini, umuntu osindisiwe involve. Kuphela imishado yabantu, umuntu osindisiwe involve. Kanti uNkulunkulu wakukhipha kuphi? Ngikuphi la kukhipha khona? Ngoba phela uma usindiswa uyaphuma emangeni. Uma usindiswa uyaphuma ekucabaniseni abantu, uyaphuma nje ekwenzeni okubi uma usindiswa.